Ngiphendula nansi indavundavu ebhalwe uTshatha ethi uzama ukufosa umlando laphana. Ubephendula ivideo yami ekhona la emavideo nami la khona ngangiphendula khona uphakela umthakathi ngikhuluma ngokungezwani phakathi kwaMandlakazi noSuthu okwaqalwa noma okwadalwa owayehola ibutho lakwaMandlakazi uZibhebhu. Seyabhala kuTshatha uGodo nansi inqwaba yendavundavu ye-comment yakhe. Ifundeni iyo yona le njoba nginilethele nje. Uyabona lapha yana empini yeziGqoza, impi yasendonda kusuka, la khona uCetshwayo nomne wabo uMbuyazi babe banga isihlalo sobukhosi. Ngesikhathi saleyo mpi uCetshwayo wayengakahlala esihlalweni. uCetshwayo wayese umntwana elwa nomne wabo owumntwana naye uMbuyazi. uCetshwayo wayehola ibutho lasoSuthu, uMbuyazi ehola ibutho leziGqoza. Ibutho lasoSuthu elaliholwa umntwana uCetshwayo lahlangana nebutho lakwaMandlakazi elaliholwa uZibhebhu. Lapha empini yasendonda kusuka bazinqoba iziGqoza zikaZibhebhu. Lezo ziGqoza abazinqoba kwaze kwaqanjwa indawo kwathiwa iseGingindlovu ngenxa yokuthi uCetshwayo uyigingile indlovu ewumne wabo. Babe sazwana lapho uZibhebhu noCetshwayo. Amabutho izimpi bezilwa ngokuhlangana. Ibutho lakwaMandlakazi lihlangane nebutho likaCetshwayo lasoSuthu. After ukunqoba impi yeziGqoza ilapho la uCetshwayo wabe sesidla isihlalo sobukhosi ngoba usefile umne wabo abebebanganaye okuMbuyazi. Ngaleso sikhathi ke uCetshwayo noma uSuthu lwabe selihlaselana namankengane. Nokuyila khona okwaholela ekutheni isilo uCetshwayo sithathe indodana yaso uDinuzulu sibalekise siyoyicashisa kwaMandlakazi. La yafike yahlukunyezwa khona le ndodana umntwana uDinuzulu ehlukunyezwa kwaMandlakazi waphenduliswa igqila. Thiwa izandla zakhe impela zaze salimala eyisigqila esenga into engapheli lapha esenga inkomo. Iminwe yakhe impela yayisilimele kwaMandlakazi. uDinuzulu kaCetshwayo enziwa isigqila eyiswe khona uCetshwayo eyombhacisa ngenxa yempi eyayiphakathi koSuthu namankengane. Lapho ke ngenxa yokuhlukumezeka kukaDinuzulu kwaze kwasukuma umfowabo omncane kaCetshwayo wayewuThunjana, umntwana uNdabuko. Uyena owalekelela wayolanda uDinuzulu kwaMandlakazi la ayihlukunyezwa khona. Nokwathi ke lapho uLokhuze uDinuzulu eselandiwe elandwa kwaMandlakazi elandwa umntwana uNdabuko. Emva kwalokho ke uzokhumbula ukuthi impi njoba ngishilo ngathi impi yasoSuthu yayihlangene nempi yakaMandlakazi. Kwakusazwanwa lapho. Nangesikhathi sempi yaseSandlwana uSuthu lulwa namaNgisi. Kwakusazwanwa lapho. Ingakho phela ngesikhathi uCetshwayo esehlele esihlalweni sekumele kuyoliwa impi yaseSandlwana. uCetshwayo akaphumanga nebutho kodwa wakhipha ibutho elaliholwa uLokhuze elaliholwa uNtshingwayo kaMahole kaKhoza
uyena owayehola ibutho lasoSuthu ngesikhathi sempi yasesandlwana. Ulokhuze untshingwayo kaMahole kaKhoza wahlangana noZibhebhu nebutho lakaMandlakazi bayonqoba impi yasesandlwana. Nokwathi ke after that emva kwempi yasesandlwana banqoba uSuthu ladla uBhedu kuleyo mpi. Isemva kwaleyo mpi ke la kwaqala khona umonakalo, la khona amangisi esenqotshiwe esandlwana. After that esefuna ukubuya isibili lapho abesethenga uZibhebhu ukuba amthenga amangisi uZibhebhu amthenga aze amthembisa nesihlalo sobukhosi. Namanje sisakhona leso sihlalo sobukhosi ohlezi kuso njengamanje ubheka intinta lapha kwaMandlakazi. Lesa sihlalo ekuhlezi kuso inkosi ubheka intinta nje isihlalo lesiyana uZibhebhu asinikezwa amangisi emva kokuwanceda ekutheni kunqotshwe uSuthu kubula uCetshwayo. La khona uZibhebhu wahlasela Ondini, wahlasela kungazelele umuntu izethenjwa zebutho lempi kaCetshwayo zasoSuthu zazingazelele engekho owayilindela impi. Wahlasela uZibhebhu ngebutho lakwaMandlakazi wazibulala izethenjwa zebutho lasoSuthu ezingamakhulu ayisishaka ezingamashumi ayisishagalombili ikhulu ezazinzima kakhulu ebuthweni lwasoSuthu. Lapho la kwafa khona untshingwayo kaKhoza owayeyesinye salozokhulu ezayize okwakuyizethenjwa zebutho likaCetshwayo oSuthu. Ngalelo langa ilapho la khona uCetshwayo wagwazwa khona, egwazwa ngomkhonto owawubhilwe ngemithi, egwazwa uZibhebhu nebutho lakwaMandlakazi. Lelo nxeba agwazwa lona lapho uCetshwayo ilona elaze lamholela ekufeni, ngoba umkhonto agwazwa ngawo wawubhilwe ngemithi wagwazwa ethangeni. Lelo nxeba alizange liphole, nokwathi uma kubonakala ukuthi inxeba liyadlebeleka isilo siyadunguzela, kwaphuma izwi sayiswa lapha eMelmoti. uMelmoti lo Osborne okhulume ngaye tshata, isilo sayiswa khona ngenxa yenxeba esasigwazwe yibutho lakwaMandlakazi. Umuntu nje owaholela isilo kuMelmoti uZibhebhu emgwaze ethangeni ngomkhonto obhiliwe. Nokuyila khona ke umlungu wavela wajabula wafa uma ngabe kufika isitha sabo okuCetshwayo wayesesiqedela ke ezidlisa upoison. Emva kwalapho ke uDinuzulu, umntwana uDinuzulu owayeyindodana kaCetshwayo, wabe sesithatha isihlalo sobukhosi, nokwathi uma ngabe sithatha nje at the age of 16 years. 16 years emncane uDinuzulu wathi mayesithatha isihlalo sobukhosi wahlohla impi, wahlasela ngokusheshsha, ehlasela kwaMandlakazi esizana nobaba wakhe omncane okwakuwumntwana omkhulu uNdabuko. Bahamba bayohlasela lapha yakwaMandlakazi, bahlasela uZibhebhu. uDinuzulu elekelelana nobaba wakhe omncane uNdabuko wayengasekho uCetshwayo. Lento ishilo nje ukuthi uNdabuko uyena owahlasela, wayengasekho uCetshwayo. uNdabuko wayeselekelela undodana uDinuzulu. Uyayiva ke ngoku iyona ke leyo mpi leyo ebizwa ngempi yaseMsebe eyazi yayophelela endunu. Ngizobuya ke no part 2 ngizohlahlabula nje konke ke emva kwaleyo mpi leyo, ngoba izinto impela iphindanga ezalunga emva kwempi yaseMsebe eyazi yaphelela endunu. Wabaleka uZibhebhu ehla ngomhlathuze. So unjalo ke